Enhle kona sanjona ungitshele wena. Enhle kona yini wena? Enhle ka umameli ne? Ufuna ngokukhame wena ne? Hayi bodi. Wena kahle ufuna kungiyenza daylight robbery ne? Le moto ngithi ngiyasho ukuthi wena kahle awukayibhadaleli. Ngeke mina nilungise imoto ongayibhadalanga. Ya manje uzothola inyuku yakho manje. Ungazungitshela ngenyuku unyana. Orini ufuna ngize lapho ngizothathela ikari yami. Kunini nini nekari yami? Angenzi ibhalo. Azongenza ibhalo. Angizwa? Themba uyangizwa bodi. Baba ngifuna imoto yami baba. Azongichithela isikhathi ne? Azongikhipha. Hayi, yangihlanyela lo bodi. Oh. Yathi case. Inhle kuyabona ukuthi imhlaba mncane sane. Sure. Ya mbala mehle kubuthi uzophelela lapha akutshela ngathi wena ukubamba dot inhle kona thi camp na mamela lasa mina ngifika yonke indawo mfana ngiyeza wena bathi uclever nyana la igasi yabona la kimi mfana ngikuzophela yezo nithi le viki lingapheli mfana nami ngizoyikhuphula yezo wanganginike imali yami ngizoyikhuphula ngo500 kube 1000 uyangizwa ngithini Mara tao pa. Uzayithola inyuku yakho. or else uRose ngizomfaka kule ndaba Mara tao pa ngishilo ngathi uzayithola inyuku yakho musa. Uzayithola.